Kukhona-ke obuzile wabuza-ke ngensangu ukuthi insangu uma uyiphupha noma uyibona noma uyibhema uma nje isephushini lokho kubika ukuthini. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela ukuthi-ke usubscribe usilandele yonke indawo. Insangu-ke kuwuphawu oluhle uma uyibhema, okungenzeka ungene izidalwa ezayibhema yona insangu emandulo. Kungenzeka kube kuhle kubika ukuthi-ke kumele-ke uyithenge uyisebenzise nempepho uma uphahla ngoba-ke khona isidalwa ekhaya esasiyibhema. Uma-ke bekunika yona okusho ukuthi-ke khona isidalwa odinga ukuthi-ke usithengele bese uyibeka emsamu leyo nsangu. Yize-ke abanye bagcina-ke sebeyibhema okwangempela. Uma uyibona itshaliwe kubikwa ifa lokhokho bakho okungenzeka kumele-ke uhwebe ngayo ukuze uphumelele insangu. Uma uyibona iningi lelo phupho lisuke libika impilo enhle futhi ende nomqondo okhaliphile kuwena. Uma-ke ishunqa, insangu ishunqa nje impela, ishunqa intuthu, kahle kahle isuke ishunqa, uyabo? Kubike izinkulumo ozozidala nje wena okungenzeka khona ozokwenza okuzodala iy'nkulumo, yabo? Uma-ke unombuzo ungabuza kwi-comment.